Nasezansi imbukele lapho sibukele esikhona amadoda sesiphinde sahlangana nasemhlathi eyazanayo hayi bonke abantu abama-subscribers nje nabathanda into ehamba ezikhala kahle indaba ezimnandi ezinoju bayayazi abantu ethuviwana abantu noma uthi awakayazi awuthula ubuke uhlale kule video netheze kanye nathi ushaye usubscribe ulike ivideo mosabukele bayazi-ke abantu esinabo nje basingaphezulu kwa-50,000 esihlangene ngento eyodwa nje bafethu sihlangene ngento ezikhala kahle namhlanje sikubingelela nje sihambile sesilungeni lapho esikhona sizojabulisa kakhulu kasona sizwe samabhinqa nje wasiphethele ona iqhwela bulana elisematheni njengamanje lisematheni bemsikhuluma into esematheni ke lapha endimeni kaMaskandi siyazi ukuthi suke singaphuphi nje suke sikhuluma ngempela ngento eyenzakalayo lo bingelelayo usiboniso wakamveje eCrascope lapho engizalwa khona kodwa nje nami njengamanje ngikhona lapha esilungwini Magebe sikuphi masila Mfowethu lana cishe nawe wayabona ukuthi ubani mhlambe ubuhamba nabantu abangeke ngitshela indawo eqondile noma ngathiwa bayazi mhlawumbe abake bafika before bebezolahleka bebezogcina bekutshela ukuthi asaboni kodwa ke nje mfowethu nje sekuyi-secret location la esilungwini phela bona uma nifikelana nje ayisho ukuthi akuhlukile nokuthi niqala nanguglisha nokubheka nathi lo muntu simthola kanjani so mfowethu njengoba zenila lizeke impela akunjalo qhwala mfowethu yeah ngikafushana nje uyazi ethu lokho ubingelele noma ababukele mfowethu njengojwayelekile bese usho ukuthi njama lesihleli nobani ukuze umbukelo ongasekhaya ngathi sisekhandile isiqhuse sethu esombuka abantu cha bafowethu ngicela nje uqala ngibonge ithuba abantu abaningi ke bayangazi kuyukuthi ngoba ke niyazi nani lo music ukuthi kunjani khona abantu abenza ngathi abakwazi kodwa bekwazi mina ke ngifana nalabo abantu abasebenza ngale ngemuva abashutha abantu abadumile abangabalingisi ku TV so bafowethu lo khuluma usizwe samaZulu ngokwasekhaya njengoba nazi ukuthi ekhaya lethu ingane mayethiwe igama lihambisana nesimo sasekhaya endlunkulu kodwa abafowethu abaningi engifunde nabo bazi ukuthi ngusizwe sibongiseni wabaZulu ngizalwa uMazondo umama ozala mina lana ke bafowethu ngivakashela abafowethu weBantu TV ukhona nomfowethu uMalusi TV naye osebenzisana naye so nje bavele bangihlasela nganoma bayihlelile lento ukuthi ake bengihlasela ngoba ngizwe kuseni nami sekuthiwa sicela ilocation ngathi ake ngibanikeze ngibone ukuthi kahle kahle bafunani ngoba bathi kudala bengifuna bengangitholi ungahambe kakhulu qhelama awakakuvisi ukuthi kambe awakakuvisi phela ukuthi kambe ubani masithi usematheni nje manje uba usematheni usizwe usematheni mfowethu phela ngithi kufanele size ngokwesikole la esuka khona ngoba khona abantu abangazi ngolunye uhlangothi ngapha khona abangazi ngolunye uhlangothi umlando wami mningi kakhulu ngoba kuyisikhathi esidanyana ngingaveli phambi kwamehla abantu okhuluma ngokomusic noma ngokomsebenzi womculo uJongelihle cishe niyabona ke nani ukuthi uJongelihle ubani mhlambe nanokuba kuthiwa ngishongo bese ngibuza nje iquestion ngithi awuqaphele ukuthi liphi igama onganginika lona mhlambe kungashaya khona uJongelihle umakhononke owakaZulu kwanongomosuthu nanso ke phathi lokufunda ngesesigodini saseMatsheni esiqintini somntwana anganoma ngayichaza leyo siqinti somntwana hayi khuleka nesikhathi sakho isiqinti somntwana bafowethu ekhaya kithi siyindlu yenkosi uDinuzulu shuthi siyizukulwane sakhona owathi noma amakhosi esikelana indawo kwaba khona indawo ethile eyinikeza ukhokho wethu uMonywana bayamazi ubaba bethu nokhokho nomkhulu emakhaya umathole gwaqo lapha yakwasitholani leli igama elithi kwasitholani lisuka lapha nesigodleni sesilo nomosuthu shuthi inkosi yathi mayinikezwe indawo noma ukhokho wethu wathi mayinikezwe indawo wayesebuza ukuthi la ngisa khona ngiyothola kwavela kanjalo ke igama lasekhaya ukuthi kwasitholani kodwa njengoba uzalo lwethu la sisuka khona vele ekutheni nesinzalo yenkosi uShaka
kwehle njalo inkosi uSolomon, dinuzulu, uzulu, inkosi uZwelithini, kwehle njalo njengoba kuze ufike esilweni esikhona. Kodwa nje isigodlo sasoSuthu, uma uzokhulunywa ngesigodlo sasoSuthu, angeke ungayithinta inkosi ukhokho wethu uDinuzulu ozala uPrincess Magogo, ukhokho wethu. Ubese uPrincess Magogo uzala umntwana kaPhindangene. Hayi mawusuyilanda kanjalo sengishishini injalo mfethu. Asingene lapho wethu. Umuhle umlando wakini mfethu njengoba ngibe sengisho ukuthi ngihleli nomntwana la senizweleke na. Useyivela uyifakaza indaba. Useyivela uyifakaza indaba uMageba. Asikhulume ngejongo elihle manje. Sikhulume ngejongo elihle kaFotsha manje ngoba nje manje umuntu osematheni ijongo elihle uyena umuntu esimlethele la. Mesikhuluma ngejongo elihle mfethu sikhuluma ngobani? Sisikhuluma ngokwejongo elihle. Ujongo elihle insizwa nje mase ngikhuluma ngokufana ekukhuleni kuze kuzofika manje ukuthi abantu bazi ukuthi sekukhona umuntu othiwa ujongo elihle emculweni. Ujongo elihle umuntu oqale ukwenza izinto eziningi ezihlukahlukene endaweni. Mina bengidlala ingoma lethwa isibhaca kwaNongoma. Ngicula isicathamiya. Bengishaya second part. Ngibuye ngibe nakho ukudlala nje ngoba u-first part kodwa ngingafesi ejudging. Ukukhule kuze kuzofika ekuthenini ngikwazi ukudansa. Kodwa ukudansa akusikho ukuthi mhlambe bengine-group, bekufika nje ukuthi uma kudlala umusic ngibe lo muntu oshaya lezo zinto lezi ayikade. Thina-ke sadansela abantu abanjengo-Oskido, abantu bakudala, hhayi abamanje. Akazi ngo-Oskido kanjani angikhazi ngokusebenza naye ngisho ngokuthi ibona abantu bebekhipha umculo siwudansela lahlobo lomculo lo-TKZ njalo nje yabo. So mangikhuphuka nalento ngidlala ibhola futhi. Ngikhumbula kahle impela nje ukuthi hayi ayikho iposition engayidlala ebholeni. Ziyazi insizwa zangakithi. Nokuyilapho ebekuthi makufika khona insizwa ebengikhula nazo ngaleso sikhathi kuthiwa ngiyafuneka. Kunento ethiwa amapuke ngakithi okuyinduku yabafana. Bengishayana lapha strong. So makuthiwa kufuneka okuthile ngami bekuba khona lento ukuthi namhlanje nimfunela nini because bekukuningi. Ugogo wagcina dayicasha ukuthi uMakhononke. Leli livela kanjalo ke leli gama likaMakhononke. Alivelanga ngoba sengidlala zonke izinsimbi zomculo namhlanje. Ngicela siqhubeke. Hayi. Asiqhubeke futhi sijampe nje okuningi kweziteji eziningi ngoba abantu bakwazi usulapha endimeni. Yabo, ngifuna ukuthi lokho sikuhlehlele noma sikushalazele. Beka usulapha endimeni abantu. Ofike endimeni ufike uMakhononke noma ufike uyijongo elihle. Ukufika kwami endimeni ngifike siyiqembu. Thina-ke singene ku-music ngamademo. Uthumela idemo ingoma eziyi-3 noma 4 ekhampanini ethile bekulalele bethi siyayizwa le nale but le siyayifeyilisa. Sicela usikhandele enye ingoma ushuni. Ilapho kuqhamuke khona-ke ukuthi ngizingene emculweni. Ngithe uma ngishintsha ngenze esinye isitayela ngoba iy'ngoma engangizenzile wawungekho ushunwa ngakithi khona ngoma. Kuthe uma ngifeyila ngengoma eyodwa ey'ngomeni ey'ntathu engangiyithumela ngakhanda ingoma ewushuna kwaNongoma. Yayithi asihambe edala sihlale phansi kwesihlahla sidla amancoko. Ngaphasa-ke ngarekhodwa ekhampanini. Uma ngirekhodwa kule khampani yami yokuqala ngo-2013 sasiyiqembu ngoba ukuba iqembu wethu ngangivele ngiyilijongo elihle kodwa ngase ngithi ngoba sisebenza sibaningi angivele ngilelule lithi amajongo amahle. Kube kuneqembu elibizwa ngamajongo amahle. Futhi sisebenza yimi umzala bese kuba umnyeke umfana wasoPhongolo engaqala umfundisi isigini ngifike eGoli but ngamfundisa ngo-2012. Usaziwa ukuthi umfazi onenkani ushaya nje kakhulu ushuni oda kube ubaba umfazi omnyama wasoPhongolo. Anganoma ngaqhubeka futhi. Qhubeka nje futhi. Bese ngiqhubeka futhi-ke sikhiphe i-album leyo ngo-2013 siyabuya nge-album ngo-2015.
nokuyila esagcina sithi madoda lento yethu ibukeka iyikhona elicishe lifane ngoba indlela esisebenza ngayo ithi ayifane ngoba umzala ngibuya naye esigodini esisodwa naye ngazi ukwazi ngithi wazi ubaba wazi umama ngazi abakubo vele into ethi ishadile yabo lo uzenqele kithi lolu lwazi into ethi siyafana manje senenze into efanayo siyafana manje ngalesikhathi siyifana lento yethu sesiyayihlukanisa ke manje kwasho ukuthi igama ke ngoba lalikade likhomba mina ngase ngiqhubeka nje ujonge lihle sengizokhipha i-album yokuqala ke sengijonge lihle ngo-2016 aqhubeke the project 2016 ngikhiphe i-album yokuqala yayinengoma i-album yakhona yayithi ushibilike wawa ithi odlala abantu mabethi intombi ayaliwa ushibilike wawa mntana womuntu bayazi abantu abaningi eGoli iyaduma kakhulu i-album yami sengiqala ke nami ke ngumuntu oqala ukuyimela ngicabanga ukuthi kulo yanyaka ngaphinda mangikhuluma ngokuphindizwa ngestage kwakuhlangane mhlambe isibalo esithi asibe lapho 18 ngibala indawo ehlukahlukene ngoba ngangazi ukuthi ngifonele kungekho emcimbini ngidlala ingoma nami phasifuna lo muntu udlala la kunengoma eyidumile lapha ethi ziyalayisha imoto emasimini ngizele kumina ngaleso sikhathi shuthi mina ngathatha ingoma eyayivele itrend kodwa ngayibuyisa ngapha kumasikani yahambe bantwini awesikazi ngoba yayithi ingoma eyatrend futhi abantu bayithanda yayithi le ngoma ngibizelena unomfula wami zalayisha awubona sanyamba yeli zalayisha imoto emasimini zalayisha kunephathi lapho yayithi ngiyele dala usokulovisa uyelele mama babeyithanda kakhulu so lapha yana le ngoma ngathi nje yazi abantu baningi bayithandile le ngoma and ayikho lento yokufake ingoma from umunye umculo uzoyifaka omunye umculo ngoba uthi yahamba ngabuya ke ngo-2017 ngizokhipha i-album ethi bamshaya ngephutha yayithi lona la malanga ngoba ngasamthandi inkinga wazibona ukuthi muhle futhi uyathandeka bese iqhubeka-ke nje inalento ukuthi bamshaya ngephutha phakathi shuthi umuntu wesifazane kunalento yokucikoza uma uyinsizwa ngalesikhathi eyithwala edlula lezi ayala ey'thile awukade umtshela zona ngabe sengikhanda igama elisha ngathi lona bamshaya ngephutha ngicabanga ukuthi iphutha nawe ayibonalo uyalazi likhona lapho yabo so mfowethu-ke nokuyi-album yami engakaze ngiyiphushe kakhulu kwakukhona enye ingoma eyayithi ngibuka le nsizwa ishaya umngane ngishaya ukuthi ayosebenza yona ilele imisa amadolo ngikhuphuke bese kufika la ekuthenini umculo wami ngona ngohlaziye because ngilo muntu othi mangabe ekhiphe umsebenzi bese ulandelela ukuthi ufika kanjani ebantwini bangaka abantu abawuzwayo hayi sengiqala ke manje ngithi hayi yazi uthini ngoba umculo usubuye kushintsha sekukhona ibandla elithile elifika emva kwethu eselithanda ukuseqa futhi abantu abaningi manje sebehamba nalento sekukhona mhlambe mina ngokwesitayela sengisemuva kakhulu bese ngithi ake ngiphendule isigini sami ngisiphendule futhi isigini ngicula le nto ebengicula kodwa sengicula manje ngisamemezi bese ngithi bengilokhu ngimbiza umntanami ngithi ifoni yakhe yakhala kanti ngambona ukuthi ngimbizela indoda ezomthatha ihambe naye le yathi yafana nale ngicula phambilini umehluko ukuthi la bese ngisoft ngathi nje ukuphendula umsetho kancane yabo because eqaleni ngangidlala isiZulu straight sakonongoma manje sengishintshile sengidlala lento abathi half C or i-double face ngokwesigini ivoice yami double face siphola khona into ethiwa i-double face la esiginqini khona intambo leyokuqala lesibili othi uma uyipressa bese ikhala ngokufana zombili ngiyabona indlela osethe ngayo indlela osethe ngayo hayi mfowethu ihambe kakhulu leyo ngoma leyo noma nje lo album isihloko se-album sasithi ngalanyulela uBhiya leyo kuyatholakala ey'nkundleni zokuxhumana sengingaphansi kwekhampani yanike manje amashini ngiyayibona nathi iyona
Yeah. Ngifika kanjani eMashingeni? eMashingeni ufika naloshunu usuthe sengushintshile. Mangifika eMashingeni shuthi ngase ngirekodile i-album kwesinye istudio bengade ngisebenza kuso lama album amabili okuthiwa waseMashingeni studio eseThembisa. Banokusibona nje abantu abaningi la ku TikTok unomjito owenza ama-beat. Lo mfolo igama lakhe uSamtha wakwaMasuku. Ube umuntu obenza umculo we-hip hop nani but mangifika kuyena bese nakho ukuthi bebe nabantu abathile abamjwayeza into yomaskandi. Kwasho ukuthi mangifika khona ngifika ngicina ngiba umuntu ovelelayo. Ngaleso sikhathi angikwazi ukurecord. Kanjani akwazi ukurecord? Angikwazi ukurecord, akwazi ukuhlala phezulu into enginayo nje ukuthi bafuna ufuna into ethile. Lento ethile iyasebenza kumaskandi. Ngazi umaskandi kodwa ngiyazi imishini. Yeah. Hayi nangempela kuqondane. Kangakuthi sahamba sayofika eSABC ku-Roots. Enyama project esasisebenzile. La ngaqala ukwazi ke ombuzeni. Umbuzeni uyazi ukuthi ngaya ngamdidi impela ngadlala oshuni waze waphela amagama. Ayithi uyawazi oshuni. Nayo kuyila ngaqala ukwazana khona ke umchunu ngizwe. Umacengwane ku-Roots. Yeah. Sikhule mfowethu siyanyuka njalo. Sisuka kwi-album le kade ngishwe ka 2017 ukuthi bengisachaza indaba le ka waseMashingeni studio. SengiseMashingeni. eMashingeni ngifika kanjani? Ngithi mina yazi umculo wami ngiyawuzwa wona mnandi but sengifuna istudio esithe ukuthi umuntu ozokwazi ukunginceda ukuthi apublish umsebenzi wami ukuthi ufike ebantwini. Wona mnandi umsebenzi wami but ngalesa sikhathi bengakanawo indaba ze-sound quality for the studio. Mangifika shuthi bese ngithinta uduma kahle ngisekhaya. Ngithi mfowethu uduma kahle mina naye sikhumana kanjani? Khona ingoma bengibuye ngimdlalele zona esigini. Kulama album akhe nje aphambilini olonakela izwe. Yangisana ukuthi lonakela izwe kodwa kunezwe phakathi ngisakhumbuli kahle. Lapho nje ama-album asemuva. Ama-album akhe afika. Kune-album ethi sihlala sikhala ngophondo ingoma encane. Khona ingoma edlalwa yimi lapho. Kunengoma ethi lelo cala lami lengoma. Ngiyalivuma yayishawa yimi. Muhle umsebenzi. So mfowethu sikhuphuke. Size nje. Uduma ethi yazi sikhona ethi yazi studio esiright ndoda. Angazi ukuthi ngathi siphi kodwa khona istudio esilapha eJulisi. Okuthiwa Mashinga esiphethe omunye umfowabo waseMashingeni. Ngithi mina hayi mfowethu awungidirect. Nangempela ngithole inamba bese ngimfonela lo mjida. Ngimtshela ukuthi hayi mfowethu ngifuna ukusebenza la. Ngifuna istudio esingconywana. Ngisekhaya ngaleso sikhathi. Athi hayi khuleka mfowethu ungakhathazeki. Ijonge lihle ngiyalazi kudala ngizwa ngalo. Kudala nje umsebenzi wakho ngolandelela ukuthi ngoba sikaze sithumane. Ngithi okay mfowethu akunankinga. Bese ngiya eMashingeni mase ngibuyile ekhaya. Angisendele ingoma ngithi akangisendele ingoma zakhona. Angisendele ingoma eculo phakathi elihle ethi sabathile. Osabathi phakathi elihle badala bafike phambili nami eMashingeni. Yeah. Aye feature isho step. Ufika isikhathi sokuthi ngize ngisuke ekhaya ngibuye. Ngizozama nje ukuyikhathula imfishane. Ngifike eGoli. Yeah. Mangifike eGoli ngifona. Yabo. So uma ngifona sengila eGoli indaba izofika ekuthenini ngiyangorecord manje eMashingeni. Ngiqale ngitshelele umuntu engisebenza naye uSamMagic ukuthi mfowethu because ikhona i-album esasisiyenzile kwakumele iphume ngo-2018. Ngase ngithi mina bafo yazi kunokukhuluma okukhona lapha phakathi kwami naleya ndoda lapha. Angikubalekile kodwa ngithi angenza ubuntu ngize ngizokhuluma nawe ukuthi uyangivumela ukuthi ngingawusebenza lapha. Athi hayi khuleka mina nginankinga futhi ungasala. Ngempela ngifike ngikhumbula kahle ukuthi khona ingoma engangirekhode ngale uSamMagic. Wathi uSamMagic ezinye ingoma yazo ngayisebenzisa kazi mnandi. Lo efuna ngedelete uSbiya ethi lezi ingoma ezilapho zishiye vele ngokwama companies
ngalesa sikhathi bekuba khona lento ukuthi iproject ethile ungangifaki kuyona. Oh yeah, uthi ngiyazi uyenza ngazoqala yeah. So bese mina ngitshontsha ngithi angeke kunengoma yami emnandi lapho njengayo nje ngilokho ngibiza umntana ngigaxa ngapha. Kusho ukuthi mangigaxa ngapha lezi ngoma ngizorecord ingoma ezimbili waseMashingeni. Ngifika ngizotest sound ngengoma ezimbili. Ile ngoma ithi bengiloko ngibiza umntana kube khona lenethi khona ukulobola ngasho kodwa ngisho ukuthi ngizolobola baba. Kwakade trend enye video lapho emunye ubaba enye comedy eyayikade iveza inkulumo ethi ayifana naleyo ngase ngishayile. Zathandwa lezi ngoma zoyi-2 mfowethu. Zikade zisengama rough ngaleso sikhathi ayiqediwe. Mangiyoperforma kuvela umcimbi wamasatma amasatma epromoter ngetrack kuze amasatma. Mfowethu ngasokola koBinoni kumele ngiphume stage. Kuthiwa sifuna lo muntu. Befuna zona lezi ngoma ezihlanga. Ngihamba ngedwa mfowethu ngibavunqa nje ngingedwa. Hayi mfowethu ikhulu indaba yethu. Hayi sesixoxisane ke noSbiya ethenini. Mfowethu anginayo ikhampani. Anginayo manager ngiyimi nje. Ngisebenza ngedwa kanje. So ngiyafisa ukuthi ngithole umuntu but noma nginakho ukunqenanyana kodwa ke anginankinga ngoba umsebenzi wami sonesikhathi ubambezelekile. Athi hayi mina ngisafuna ukusebenza nabantu ngoba kuthiwa ngidla imali zabantu. Yimuphi unyaka 2018 so 18 manje. Njengoba ivuka manje le ndaba indala mina ngangakayikholwa ngalesi sikhathi. Mana qha. Kubeka yona ngomlando ungene emashini mfowethu. Okay mfowethu ngithi mina bese ngithi mina hayi mfowethu ngicela ukuthi sisebenze. Ukusebenza kwethu mina ngiba lo muntu othanda ukuyibonela. Yayizwa lonto. Ukukhumbula ukuthi ngapha ngi-under pressure for umsebenzi wami onganyuki but nansi le ndoda. Yebo khona amashini ngalesi sikhathi ayisaziwa kodwa hayi ngaleyo ndlela. Kuthi amase kufike izivumelwano zethu zokusebenza ngoba ukusebenza kwami naye sisebenze singabantu abawumphathi neartist. Kodwa kwase kuyakhuphuka mase kubukeka indlela engidlala ngeziginci. Ngikhumbula kahle ukuthi wazi wangibabaza nje ethi insizwa idlalisa kwaSongqongqo uSongqongqo umuntu engimfice edlala lapha esigini. Khona yamunye umsetho bengusetha lapho bese kuthiwa hayi engathi uSongqongqo kanti mina ngawufunda ngekhansela noJBC. Hayi azagcine vuma athi yazi ngoba lokhu udlala nje isiginci sakho nebase nenkosini ngolalela ngifuna ukuzwa ukuthi kupho kule ekhaya kulezinto. Hayi mangilalele ngizwe ngathi perfect. Konke kuyahlangana. Konke kuyahlangana. Si-edeke ingoma igcine album. I-release. Hayi abantu beyithande kakhulu i-album ushuthe nama-promo. Kangawuthi isebenze i-album ukuthi iyona album yokuqala yangikhibeza indiza ukuyofika eCape Town. Awusipote manje. Lisebenze emashini sengena i-call manje ukuthi hayi mfowethu siyakubona lapha. Sicela ukuqasha manje uzosebenza eCape Town. Hayi mfowethu lapho ngangithukile ngiqala nami ukugibela indiza ngavuka ngo2 ekseni. Wenzani Sokuthi ngalazi ukuthi ikhoda likakhali. Ngifika mthini akulalwa mfowethu lokhu ngiphapheme mfowethu ngithethe ngafika early. Kunesikhathi ke besiye sibe khona before ufike airport noma kuleyo ndiza leyo ingakavali. Iyakushiya indiza uthola ukuthi isikhathi leso kumele isuke ngaso asikashaya kodwa usufikile. Iyakushiya impela mfowethu ufuna ufike isikhathi mhlambe singango 45 minutes. Until iziyovala ukuthi akusangeni umuntu because ihlale nje kodwa isalayisha ihlale ngesivaleni. Iyona into yenza ukuthi ngivuke ekseni kakhulu le. Hayi futhi ngize ngihambe ngeCape Town. Nami impela abantu bengijabule futhi kakhulu bemnandi nje. Yabo umsebenzi ke nami bese ngiyobona hayi uyahamba lo msebenzi. Yabo Lo wenze khona emashini. Asiyikhulumile le ndaba ya online. Ukuthi njengoba ngifakela umculo online ngizohola noma cha. Hayi ayikhulunyiwe. Indoda nje uthathile umsebenzi awugaxa online. Asithi qhawe phela sitshele ukuthi benitheni sitshele ngivumela ukuthi nizosebenzisana kanjani. Yabona ukuthi ngifuna ukuzwa lapho ngithi ngofika emashini ufike umsebenzi nathi kuzosetshenzwa kanjani yabo. Yazi ke mfowethu kukhona lento engifuna ukutshela yona. Injabulo ngapha.
umsebenzi ngapha ngikhulumile laphuma igama lokuthi siyasebenza kwamnandi lento sase siyenza nje iba ngazi ngizothi yini ngesilungu liyabaleka legama yayisiba like uzonginikeza okuthile noma ngizothola okuthile kodwa ngalesa sikhathi esirecorde ngaso ibingakanake kakhulu lento ya online yona beseyikhona kwabanye kodwa uthola ukuthi iningi lethu lisayifuna ngoba ngikhumbula kahle abalandeli bebethi mabefuna umculo bethi download kanjani nabo bebodwa besaqalekile mina ngifuna ukubuza qala ngibuza ukuthi wena uthema ungenapho uthi uyasebenza ukuthi uzothola okay angibeke ngibuza ukuthi indlela yokusebenza biyini ukuthi ufike lapho washaya isigingqi ufasha inkostini ubuyishayile i-album yakho noma usukwazi ukudlalela abanye abantu abafikayo i-album yami ngikhuluma ngayo asikakhulumi ngensimbi ezabanye abantu sokuthi ususebenza la but ukusebenza kwethu naye futhi igama nje lathi siyavumelana sizosebenza but kuzomela ukuthi sihlele usuku noma ngihlele usuku ukuthi ngusayini kodwa ukusebenza ayanankinga bafuse ngubonile perfect singasebenza mina ngumuntu olinda amaphepha phela azofika kimi ukuthi kusayina la ukuthi chamanje usungaphansi ayisakhulunywa manje le amaphepha kushaye i-album kuyaphuma kushaye i-album iyahamba i-album and phela ukuhamba kwe-album mina ngumuntu ogaya ama-CD because ama-CD emesahamba mhlawumbe into yangenza ukuthi ngapha ngidile kunaka lezinto za online focus ama-CD indoda esaliyadla ngapha weqeba injabulo indoda phela iyaqhumuza ngapha mina ngapha ngibhizinesini ngama-CD yabona ngiyapromota ayikho imali ekhipha ukuthi ngiyopromota into nje yangitshela nathi ngeke ngithathe imali yengane zami nginikeze wena ukuthi uphushe umsebenzi wakho yabo ayiyeka ke lonto ngathi hayi angiphume kuwe because ivumelano zethu khona phela ngifuna ukuthi inkulumo ingalandeleki ake sikhulume nje manje ngokusebenzisana kwakho namashinga ngekhathi nje owabona ukuthi umsebenzi wakho ngawuya ukuthi umsebenzi wakho waphakama lapha ake sikhulume ngalokho nje manje ukuthi ihalamuza khona ukuthi nje hayi ngakhuphuka kanje ngadla kanje ngahlabana lapha nalapha uyazi mfowethu umuntu efuna ukutshela wona lapha ngaloya msebenzi mina lapha emashingeni ukusebenza kwami bekufana nokuthi mina manager msebenzi ukusubmit emsakazweni mina thola interview emsakazweni yimi uvela emaphepheni yimi ukuvela kuma interviews ngokwe TV yimi uyigijimela yayizwa lento engishoyo kodwa ngapha ngine manager kumsebenzi womphathi lokho ukuthi ngiqashwe emcimbini yimi uyivuze yayizwa lento engishoyo ingakho ngisho ngithi okunye kwakho ngagcina ngiyibambela ngeleli igama engilisho ukuthi indoda yathi yayizwa lonto leyo kodwa ngapha isemva kwami phethe umsebenzi wami manje uthe wena mangakwehla wenyuka uyihlukanisela ukuthi igama lakho libeke ebalazweni kwakuthini kuwena mangabe umphathi ehleli phansi ebukela nanisebenzisana kanjani ke lapho mangabe usebenza ama-interview uthole imicimbi kwakuhamba kanjani shothi mfowethu mangabe ngiqashwa mina lokhu ngiyakhula ngithi ngiyaqashwa ngiyahamba impela ngibheke phambili mangikhula ngikhuphuka ngibheke phambili ayinakile ngithi le ndoda ibhizi yona estudio nabantu bayo iyarecord ngiyayitshela kodwa ukuthi yazi ngiyoperform endaweni ethile yazi ngiyokwenza ukuthi endaweni ethile iziyaphuma imoto zokuthi iyavuma ithi hayi okay kulungile akunankinga yabo la siqale khona ukuthi size okay angeke ngiyibekele ngoba ingasegcineni enye album elandela le sikhuluma ngayo okay ake ngithi nje lokhu akukho okuningi kakhulu lokho kwenzeka kule album esaqala ukusebenza ngayo okuningi kwenzeka kule album elandela le la nami sengiqala khona ukubona futhi nisebenzile album uqala kwamnandi kanje futhi nibile nokusebenzisana nakhona ngaze ngithole ngisho isenti kule album kuyitolo zomculo leza online manake leyo point asingine kanje uthi ngoba siyazi ukuthi urekodile kwakuhle wathola interviews waqashwa ngaphansi kwayinkampani yamashini ngiqasha mina or mini promoter
ngoba ngikhumbula ngithola i-call evela kwethu endoda hambe yosebenza endaweni ethile bafonile imali abayifakile ingaka. Njengamanje lana Mageba silana nje kunezinkulumo evilapha ekhasini lakho nazo la usoveza khona nawe izikhalo zakho lapha ugonyuluka nazo mfowethu. njengoba ulana nje mfowethu sicela kunezitho ukuthi ugonyuluke kahle Yeah. nje uzogonyuluka lana nje Yeah. sifuna uqale usichazele ukuthi mfowethu nje uzogonyuluka nje zikhona yini mhlawumbe ingqinamba ezingale ongakwazanga ukuthi mhlawumbe sithule yazi mfowethu lento ikabili. Umlaleli ngasekhaya une misunderstanding. Khona indlela ethile besebenza ngayo ayihlanganisa nalesimo esenzeka manje. Ukusebenza kwami noSbiya ngama-instruments ngokwekhono lami sisebenze kahle. Usebenzela wena usebenzela ikhampani? Isebenzela mina. Okay. Sisebenze kahle masithinta isayidi elifana ukuthi nangu umuntu ukhanda i-album yakhe umuntu as i-client lakhe studio. Mina ngishayela isigini, ngidlalela i-bass, ngidlalela inkostina in. Lapho sisebenze kahle. Yayizwa lo nto leyo. Like nje khona kusemsebenzini wami as i-manager yami engiphethe. Angani umoya ngithola manje. Ngidlalele kahle. Iwuthule. Olapha yana ekutheni wena usebenzela ikhampani. Ngoba phela mawuthi usebenzela ama-instrument usebenzela nangu lokho ndlela noma CCTV la usebenzela yena. Mhlawumbe uma CCTV uzokwenza umsebenzi wena wenzani umdlalela ama-instrument nazo cha lapha akazangiphazamise lapho noma ngathi bekutshontsha ukuthile ngendlela yakhe kwakhe lokho manje ngiyazi ukuthi khona ukuthile beyintshontshela khona kodwa lokho anginandaba nakho la nginendaba khona nakho yilokho umsebenzi wami. Asikhulume ngomsebenzi wakho ukuthi inkinga kanti ziqala kanjani kwenzakalani? Okay la ngizahe khona mfowethu la ngifuna sifike khona. Hayi ngiyakhulula. Sizokhipha i-album ke elandelayo ngo-2020. Igunya nojeqe. Nathi ngo 2020 ngiyikhumbula yaba nengoma eyaduma ethi iqolo lami li-fresh. Yahamba ke le ngoma ethi iqolo lami li-fresh. Le ngoma yaphuma ngase-Free State kuvala i-COVID. Ngise-Free State futhi ngesikhathi kuthiwa abantu abangamuva bahlale la bahleli khona. Sixoxe efonini yazi ngicabanga le ngoma siyidedele naye ashoda yona siyidedele iqolo lami li-fresh. Ngokuzwa inkulumo omunye umfowabo kade ekhona e-studio mayizwe siculiwe wathi kimi yabona ke mfowethu uyayiwina imali yami. Ngokuzwa lamazwi la le ngoma cela ungitshele isidima ephuma bese mina nginake nginayo lento ukuthi mawukhuluma into uthi ungayinakile bese ngihlaziya sengiyedwa ukuthi lo muntu kahle khona ayizwile lapha ushukela. Bese mina ngiyisebenzisa leyo nto leyo ngangempela ngimtshela ukuthi siyidedele ingoma idla abantu ingoma ngise-Free State. Ngaleso sikhathi sengisebenzisa manje strategy sokuthi abaculi abaye duda ngimuva ngithi akekho umuntu ozongiphazamisa kuphusheni le ngoma. Yavele yahamba kakhulu ingoma akunamuntu oreleasile yabo kuthulekile nje ihamba ingoma ngathola lo-Popeye ngathola lo mfana omncane odansa kakhulu weqolo editor ngifaka iyayivideo hayi wokuhamba kwayo futhi isihamba manje ke sisupportwa ile yanto. Ngaleso sikhathi angihle egoli ngale Free State. Ukusuka kwami eFree State mfowethu ukuthi ngize ngapha ingoba abantu abaningi basebengidinga ngokusebenza nabo ngama-instruments. Usiqhaza uzidlalela la ku-album. Ngitshela ukuthi mfowethu ngahamba ngengenayo i-permit. Ngafonela omunye umngane wami oyiphoyisa ngathi mina phela ngifuna ukujumpa ngapha ndoda ngize ngapha. Wathi kimi Sibindi yabulala Sibindi yaphilisa uchance. Ubona bazongivala nangenhlanhla kangavala ngaze ngazofika la eGoli. Wazwa lento. Wazwa ngafika mfowethu la eGoli ngasebenza ke sesikusebenza nawe le ndoda phela iyafonda endoda abantu bakudinga sisebenze. So ekutheni ukuze ngizofika la mfowethu kahle kahle nje le ndaba yinde kakhulu kuyukuthi ngoba sibhanqa nomlando wami. Okay sirekhodi album leyo yahambe
ibukeke iza kahle futhi ngicabanga le album kwaqondana nokuthi sasibhizi nge-album kaNgika yayethu ubaba kaBoy ngibona dlala isiginci kuNgika leso sikhathi. Mayihamba ke le ngoma le kuvalelekile abantu abahambi ihamba ndlelana ihambi ngama-CD angithi Ayihamba ngama-CD ihamba nje online mayingena online Iyatrenda ifakwa ngesikhathi. uba online mayingena online ifakwa uye yabo kula inkinga iqala khona ke la ifakwa uye. Okay, until kuze kuzophuma i-album October yabo uthe mayiphuma i-album angithinte yasho ukuthi hey khona ukuthile seningakuthola ninongika ama-album enu ngikho ukhiphe ubaba kaBoy ngikhiphele i-album yami iqolo nje siphumile-ke manje ngokusemthethweni cha isigcwele nje yonke indawo ngoba ngisho ngilaunch awayekhona wethu ngambiza iphume kanjani online noma iyathengisa iphume nje kakhulu online yaphinde yagaywa futhi kodwa igijima kakhulu lapha online yeah ngikhumbula kahle yazaba unumber number 3 noma number 4 kumaskandi trendwayo kuma Spotify azangitshengisa ukuthi yabona ingoma yakho ukuthi inumber 1 yabo kungijabulise nami lokho umuntu engicabanga sasiphazamisana naye uBobo ngale ngoma yayithi video call because kwakusondelene ngivele ngithi bayidlalwa yimi naye ziyabangisana manje ungehla ngaphansi ungaphansi hayi mfowethu kuze kuzofika la ethenini ke athi ngizonikeza ama-500 mangichecka lapha imali esengayithola imali ngama-500 siyithola wathola ama-500 ngika bese ngithi mina kodwa ngoba leyo mali bese ngithi mina ngoba leyo mali incane nje ngithi mina kodwa noma incane njalo cha ngibonga ubuntu ukuthi ikhona vela khona ukuveza noma okuncane kangaka asikushereni sengitshela yena mina asikushereni uthatha 250 uthatha 250 awunqala athi ayikhuleka mfana athi ayikhuleka mfowethu mina ngizothatha okuzayo abantu nobuntu uSbiya yabo hayi ke ngithi okay angazi noma wagcina ethathileni ngalesikhathi athi uzothatha ngaso ngoba phela wagcina ethi uzothatha kokuzayo yabo mayethatha mfowethu kuloko okuzayo ngani uma wathatha noma akathathanga phela uSbiya akekho mdala kakhulu kimi cishe sishiyana ngonyaka kodwa unyaka u2 kuze ngiyayazi iminyaka yakhe igenge lencane vela ngase ngibona iyamsaba because ayijwayela ngihlala naye yabo iyamsaba babembiza ngobaba uSbiya mncane sengiyanitshela ke ngani uSbiya ngathi usomzini intshebe yakhulisa umuntu wangithinta so mfowethu we izizophuma okay sesidlule kuyiphumeni ka-album okay sesithathile indaba ama-500 angithi sengiholi watransferile angisakhumula uma transfer noma inginikeza cash ngoba kwakukuningi phela kuyehlala umsebenzi weyinsimbi hayi ngibona kodwa ukuthi le yakwandlovu ayinelisekile kahle okay kamasake yakhono hayi niyakhala yona ukuthi ayinelisekile kahle bese nginganaki kakhulu lapho ngoba mfowethu eqinisweni nje uNgika uyena umuntu owayeproducer kakhulu ama-artist kulesa studio noma ke nje umlando waso mina ngifike ngoba khona abadala kunami njengoZuma abafike phambili kunami engabafica khona ngoba kumaqhude obani bani but kuthe makufika mina into engicabanga ukuthi yenza ukuthi kunakeke makufika mina ngoba mina ngifike nabantu bese bekholelwa kimi because bese ngesikhathi ngisebenza idundo njengoba namanje nje ngithe mangithinta udaba olufana nalolu kwase kuvuka abantu abaningi shuthi angazi noma amandla noma yini ukuze ngithe mangilibeka udaba kwavuka wonke umuntu lapha bekade bekhulumile eqaleni baqala phansi manje veloba yabo khona bafuna iphutha 6000 iphutha nje liye lenzeka kakhulu kuSbiya yabona ngokwestudio sakhe anginankinga because abanye abantu bayibuka lento sengathi kuumnyundela kanti cha akusikhona kumnyundela kanti lana sikhuluma ngestudio sikaSbiya sikhuluma ngekhampani yakhe edistribute music abantu abasebenza khona ngikhala ngani kanti akuzivesele uyayithola le show mfowethu sesivezile indaba zeimali zethu sithela ngendlela engaqondakala
Okay, kuthe after leyo 500 ngimnikeza isikhathi esingangocishe unyaka no half to 2 years mhlawumbe mangaphosisi ngoba ngikhuluma nge-album ngithi ka-2020 njengamanje ufuna ukhawule ukuthi sengimuphi unyaka. Ngidame njalo ngimfonela bese okay mangabe kufika isikhathi sokuthi ngizophuma ngihlukana naye. Ukuhlukana kwami noSbiya kuneqembu langakithi ekuthiwa ama-NND. Siyabona ama-NND. Ama-NND afike erecord eMashingeni, afika kimi athi mkhaya khona into enaniyenza nomzala wakho ngalesa sikhathi. Sasigqoka amabheshu ukubona ama-NND. Umzala wakho kuleli qembu amajonga amasha. Bathi kimi mkhaya siyasithanda le nto yini. And siyabona ukuthi anisayisebenzisi, sicela ukuyisebenzisa. Ngithi mina amadoda akunankinga. Noma ngayisebenzisa ngayiphi indlela ngabakithi. Kanti nomzala naye uzohamba hambe bemthinde. Ukuthi ke umehluko ukuthi bona baculi njengathi indlela esasicula ngayiqaleni. Bona bayishaya ngeyabo indlela yabo. Ngangigqoka imvunulo lapho abantu baningi bayazi imvunulo yami eyi-black and white. Hayi mfethu ihambe le ndaba esizofika esimeni sokuthi ba-release bengibize ngizobashaya inkostina. Kangangokuthi kunenye ingoma eyodwa lapho eyayidlalwa yini esigidini. Ngangibabonisa nje enye ithoni ethile esebenzayo kulesi style ya. Hayi album ibe mnandi isebenze kahle up until ngiyashiya kubona ngokusebenza nabo ngishiye umkhaya omunye uthiwa umuntu wentombi oshaya inkostina. Ngithi mina mkhaya ngoba uyasuyadlala nawe and mina kuningi engibhekene nakho ngapha. Ngicela ukuthi uqhubeke ukunikeze leya position usebenze nensizwa lezi yabo. Ngiphumele kanjalo ekusebenzeni nabo. Kodwa lokho kuyinto ya after not le yaseMashingeni sesiphuma. Yeah. Kune-album yami engayenza kuthiwa ibizo lami enehlukile ongesithathu. Uyenza eMashingeni ama-NND azokhipha i-album yesibili kwakuyinqola sebhosa. Ama-NND alokho engibikela nje ukuthi imkhaya yazi nje sinenkinga lapha esitudio sisebenze kahle manje. Ngithi kwenze njani manje imkhaya nansi inkinga. Umuntu eyivuthu akasinikeza ithuba siyafika uyasijikisa sometimes siyafika asinikeza isikhathi sethu. Ngize ngingeneleleke njengomuntu phela ophila naye usuyosebenza naye. Yenza lento oyenzayo. Ngikhumbula lo album bakhipha i-date babezokhipha ngikhumbula nje i-date babezokhipha ngomhla 31 angisakhumbula inyanga. Besho kusenesikhathi esingangenyanga bathi ukulontsha. Kodwa kwathi makufika umhla 31 lo ama-NND ngo2 eksena esestudio emix eMasara. Mhla 31 bayalontsha. Kumele bayamolontsha kodwa manje ebusuku bona kulelo bona bayamixa. Bayahlanganisa. Kuyamasara basazoqeda ngemaster beyise kulomuntu odesignayo afaka ama-minutes engoma kwicover. Yabo ingiphathe kabi leyo nto leyo. Yabo hayi ngikhulume nayo uSbiya. Ubona ukuthi le nto ayithandi na ukuthi ngiyacomplaina nje ngicomplailela leli badlala ngakithi. Okunye ngakubona ke akwenza okurong ukuthi wayebabalela ukuthi abayibonge engomeni engaka. Ufuna ngakithi mfethu awubalela. Khona ukuthi awuyibonge yakhuluma nje ngomeni. Ethi why nikhuluma engomeni udu, why niyibonge engomeni udu. Lokho kwakwenza phambi kwampela ngikho. Okwangicasula kakhulu. Hayi mfowethu ke kanti ukwenza nje i-album yami leya yakaphume ebizo lami. Yebizo la. Usezophinda nakimi. Usengishaya ngakho ke manje. Nami mfowethu ekuseni ngangiyogaya. Lesikhathi kumele uphume ngase-CD. Ngiyalontsha ngapha. Hayi. Khali lezi insizwa zithi lo muntu sihlukumezile. Ngithi mina emadoda asenzeni ubuntu abathina siphume emakhaya afundisiwe. Ngakithi ke siphila ngomthetho thina kwanongoma. Insizwa uma isuka emoshini kuye kwenziwe i-meeting hlabe phansi. Ngithi mina sambeni sekho sihleleni ilanga. Ngikhumbula kahle lokho sakuhlela kuDisemba cishe uSbiya saya ngoJanuary February lapho ngonyaka olandelayo. Sifika sihlale phansi sikhulume ngoba umphathi wabo impela nje uJiyani wayengafuni. Wayethi nje yeye ngifuna nokuhlangana naloya muntu. Indaba yaleyo meeting leyo ehle. Ngamncenga ngathi mina ayasambeni sihambe futhi siye khona. Sahamba nalezi insizwa safike sahlala phansi kwakhulunywa ngasho mina ngithi
sigcilana nje sizozwakalisa ungenami kwethu nokungenami kwalezi insizwa ngihamba ngazo ziyangichazela yonke into from ekuqaleni ukuze uzofika manje. Hhayi-ke kuze kube lesikhathi lesi uSbiya khale libona-ke iphutha lakhe manje. Mayelibona iphutha lakhe seyashoka ukuthi hhayi uyaxolisa kuma-NMD akawabambanga ngophondo ngamasibongo. Ngikhumbula kahle ngathi uma ngithumela le-album ebizo lami komunye wabasakazi wathi uSbiya akasafuni nokurekhoda. Yini lento ayirekhodela? Nokwenza ukuthi ngayiphushi nje. Futhi okwangicasula kakhulu ukuthi wazi wangitshela neqiniso kwathi ungibambe ngophondo ngamasibongo. Yazi ungibambelani ngophondo. Okunye kwenzeka sengiyaqashwa phela ngale album yeqolo lami. Yahamba i-album ngapha ngena kwezepolitiki ubuthaphuthaphu mfowethu. Imali ithi ngila. Uyaqashwa ngapha Ubuthaphuthaphu mfowethu. Uyabona ukuthi yena umuntu uhamba impela phela manje ngapha ngimnakile. Uyaphunyuka manje. Amaposti lokho ephumile nathi nawubusobe nje elihle la. Lokho ngifikile mfowethu noma ngimncane esithombeni kodwa ngiyabonakala yini. Lokhu uqoke njalo. Mfowethu uthe uma kufika lapho wagcina edlala ngayo lento ukuthi awumjida kade uyosebenza phela endaweni ethile. Awenze phela. Hayi bo nangu lo muntu manje uthini? Nenzeni manje? Wayekhuluma ngathi uyadlala. Yabona nginganinaki nje yabona ngidlule lapho. Hayi aphinda lento ngesinye isikhathi. Ubuya komnye umdlalo. Ngisama ngesinye isikhathi ngakusasa. Hayi bese egcina ngicasula nje lento. Ngiyangizisendela message. Kanti nomethi awenze phela usendlini. Uyenza indwe noma ingabe thenza. Hayi. Akaze phela ngifulele umcimbi. Ngithi hayi wendoda. Kahle la angazi noma uyadlala noma kanjani but mina sengikuthatha ukuthi userious ngoba into lakho uzoyiphinda kabili. Vele ziningi indlela zokufuna something kumuntu. Ungalisebenzisa ulaka, ungalisebenzisa ukumbona ukuthi uzothini. Kodwa ubuyifuna lento oyifunayo. Ngithi mina uyakhumbula phela ukuthi uyimanager yami ngiphethe. Kodwa ayikho into okwangisiza ngayo ekhombisa ukuthi uyimanager yami. Awukho umcimbi engingawuthola ngawe. Nginabafana engibabhekile. Kufanele begqoke uniform. La ngaze ngaba khona i-brand ambassador yenye i-label enkulu ekhona ngisho kumamols. Lena ke ngoba ngibona ngihlala ngigqokile nje iyona yangikhokhela le. Iyona yabhadala. Hayi imali yakhona ngayiqhumuza la. Futhi nje ngiyafisa lapha emakhaya ukuthi ivuseni le brand le. Ngoba yenza kahle kakhulu cha. Ngakho ngazange ngisuke emsindo. Abalandeli bami futhi bayithenga kahle. Yagcwala zonke indawo iyayinamakepisi ngisho khona. So ngabe indaba yethu noSbiya ke iqala lapho kahle ukujula kwayo ukuthi singezwani ukufuna imali. Qale manje ukuthi nguye ke nje lokwasemuva konke lokhu lana nje saqala khona ukuclasha. Ngoba khona elinye igama engaliveza uye ngathi mina ngoba manje ubuke indoda ebhizi wena uhlala ungenazo isikhathi noma ngiyoperform. Yini wangikhulumela nomphathi kaGatsheni because umngani wakho uThobani. Hayi leyo imicasula kakhulu. Ukuthi usofuna ukuphuma manje la. Cha ucasula ukuthi phela manje ngizomanage lo muntu and uyabona ngizovelela. Athi hayi manje inkinga usangisiza kwesinye istudio sami eseThekwini bese saphelele emoyeni ngeke manje. Efuna ukuyoma ama-artists aseThekwini. Ungazuke egoli uyoma abantu baseThekwini zikhona izinto zabo. Akhona uMantongomane ngoseThekwini. Usuke egoli ufuna ukuyoma abantu baseThekwini. Saphelele emoyeni ngoba into mawusuku yenza ngenhliziyo egobile ngeke yedla. So mfowethu uthema ngabe ikhula ke le ndaba yethu naye. Ayibuze kube lapho ke sihlela i-meeting nama-NMD naye siyahlukana nje lapho. Sekuhlukene ke bese ngimtshela cha angubambeli iqhuba kunankinga nawe. Mangabe kukhona la ngidinga khona njengoba vele sisebenza anginankinga izandla ngivulile. Awuzwayo. Ngoba ngiyazi ukuthi igama lami ebantwini nabafowethu bengisebenza nabo bese lingakanani. Ngaleso sikhathi emqondweni wami ayikho into ukuthi ngiyovula istudio. Nginokuthi nje ngishintshe istudio phela shothi ngizosebenzela kwesinye but if kukhona ingoma engizwe ngiyithandela istudio sakhe as abantu bese besijwayele emsebenzini wami ngizobuya ngizosebenza kuwo. Okwasho ukuthi kunalenhliziyo lesekugcineni. Hayi futhi sihlukane kanjalo ke.
kangakuthi kwathi makuhamba hamba kufika nami sengizoqala ukuvula istudio ngangimsendela ngisho ama-practicals wami ngithi awulalele la ukuthi ngilungise kuphi kunjani wayencoma yonke into right angimthandi umuntu onjalo mina ethi hayi bona la kuza kahle ngibona ukuthi hayi umuntu kahle ufuna ukungishinga ehlathini nala kunehibe khona ngasathi indoda ibe kanjalo futhi le ndaba shothi mangikuba nje ekudlule isikhathi phela esidanyana bese ngihlangana nenye insizwa ebengivele sengidibana kasho le insizwa ukuhlangana kwami nayo uyena wangithumela inamba yayo ngezinto zasesamba umculo wami usukwade udlala ongaholi ngokwasemsakazweni nesamba athi kimi xhumana nobani akuregistele in ngangizokwenza ibeat yeqolo lami fresh yazi yadlala ukusiya ngengoma uzinto lesakaza ngayo iyona ke yaqala ukungibhadala leyo beat leyo ngathola imali ngokuthi lo mjita angiregistele le beat sengithi mina shothi lo muntu kade iqhumuza imali yami madoda leke ukubona ukuthi leshulu lithi yayilokho isholo nje phansi lapho ukusiya ngengoma ilapho ngiqale ukuthola imali ngomculo odlala emsakazweni mina ngisho lo mjita shothi kade bese ngilandela ke lo mjita ke ngizolisho nje igama lakhe uvuso kasho ngoba akukho la ngcole khona lo mjita uyabona ukuthi le mfene yeah futhi lo mjita ungiregistera kamnandi umculo wami ngengiqamba mama uthe makuloko ukukhula njengoba kwathi nakelinga ngakuvela isife ekhaya kushona ugogo ngathi ngiyapenda indle ekhaya kwavela kwangena imali uthi iphume sami ngamkhonza from lapho kulomjita lo futhi yangisiza mfowethu le mali yabona mfowethu ufuna ukuthi nje ngelinye ilanga wesihlale phansi yabo ngikuthengele lento yakho ethandayo uyayazi ke wena yabo so mfowethu ukuhlasha kwethu wena sibuya kwasuka lapho futhi silokhu silandelana ngama calls lo mjita sengiqhathiselile ngezinto za online kodwa singasebenzisi igama ngasibuya ngimbuza nje ukuthi mfowethu lento online ngahle isebenza kanjani yini ekhokha kakhulu phakathi kwalokho nalokho asho athi mawucabanga ama-views mayengaka ukudlala komculo ama-streams akhona if engaka ngaba into engakanani ngathiwa ngiyithola athi hayi noma ingeningi kodwa isekuyinto ebhekabhekile ilapho engiqale khona ukureversa manje wena wagcina 500 ngithi mina asho ukuthi kulo 500 vele shulelo idlile ngami ngimfonele angakuphiki ukuthi khona imali engabakhona athi hayi kushoda kancane imali we-approve asithi kulinda nje wona kuqhumezela abalandeli ukuthi abalaleli umuntu ngithi mina okay kulungile anginakini kuhambe isikhathi ngibinde ngimbuza abalandeli ngiyabagqumezela ngithi bafuna ngicela niqhubeke lapha endlala umculo no10 babuya nama-proof game abalandeli ukuthi siyadlala thina sekunesikhathi nje album yaphuma sekuqhuma ngomnyaka nohafu but bayabona ukuthi hayi khona shoot lento eyenza ukuthi ngiba-encourage ukuthi abenze le nto engiyifunayo hayi phinde ngomthinte athi hayi kushoda kancane akaqondi hayi kuze kube la siqala khona manje ngathi siyahlasha because ngasengazi ukuthi khona imali ofuna ngabe ngiyayithola ngangeke ngikwazi mfowethu ukuthola leya mali ngesikhathi esincane i-album iphumile bese sithwala isikhathi eside kutholakala lutho lapho-ke ngaqala khona ukulwa yayizwa manje le nkulumo ithi clean kanjani ngiyayizwa-ke la so hayi siqale-ke manje ngathi siyahilelisana bese kwakuthi mina ngoba ngithanda ukukhuluma kakhulu uma ngiphambana nomuntu because ngiyashesha ngapho bese ngimiyeka kanje ngangasamfonela nje ngithule nje phela isikhathi eside ngithi mina hayi uthi ngithule nje ngimiyeke sengiyocabanga-ke manje kahle ukuthi kahle ufuna ngenzeni lo muntu lo ukuze abone ukuthi le nto ayingiphathi kahle yabo shuthi nje ey'nsukwini njengoba manje kuvuka le ndaba sekuzovuka-ke lesi sikhathi sokuthi ngisendleleni emotweni ukuthi mina yazi le ndaba ngiyibhale Facebook ngoba iyangifika and ngicikiswa yini kakhulu sekukhona abantu noma kukhona abantu ababekade bevele eqaleni ngisanda kuphuma bazi ukuthi ngisebenza naye abacomplaina ngalento nami manje engibimazayo but mfowethu lapha uSbiya wasifakela umculo wethu asikaze sithole lutho uSbiya wathatha imali yami ethile wathi uzongifaka emsakazweni yabo ngalala phe wazo lezo zinto ngoba nginqena umsindo
abantu barekhotha ngoba bazothi umsebenzi barekhotha kimi ngikhumbula kahle siphuma nakwi-meeting ngaze ngathi mina lolu daba-ke singaluvezi ebantwini ngoba luzohamba abantu abaningi bayazi ukusebenza ndawo ngiyathi hayi cha mfuthu ngiyabonga yabo kuyindlela yokumprotect ukuthi angalinyalelwa umsebenzi naye engagcini inkinga la ayilahle khona yena bekufuna ukuthi anikeze mina imali yami le ngiyifunayo online noma angangikhohlisa ukuthi ngingamlandeleli uSibiya uhluleka ukungigqiba Sibiya yezwa and ngiyeza ngizokusendela i-account ngiyayifuna le ukuthi afake imali yawo so mfowethu uma izofika lapho le ndaba isuthi ngize ngigcine ngiphuma-ke kuye kanjalo balokhu befika amaqulu hey futhi nami uSibiya ngangithathela 8,000 rand hayi ngithi kanti nibangaki nina abantu enathathela uSibiya imali ubuyithatha kanjani uSibiya imali zabantu abantu bayarekhoda nje bakhalela hey mfowethu itema ifika indaba esizofika ngasekugcineni angacela ukuthi ngikhathele nami manje isho nami ngahlahle imini ibhari la ngifuna imali yami nami kanti yami imali ekhalelwa abantu njengoba ngithi mfowethu bayarekhoda ngithi uSibiya barekhoda bafuna urekhoda mahhala mfowethu bakhokhile phela abantu abafani nami bakhokhela nokurekhoda bakhokhela ukurekhoda istudio sakhe awuzweke yes ubafakela umculo lapha abanye abakhulumi nabo babona ngomculo usugcwele nje sohlaya sebelokhu bona befuqa abantu-ke kanti imali ingena ngale ngasese ngabe imali engena kodwa ke ngibona ngathi khona nezinye indaba ezivelayo kanti ejulile kodwa nje into engayisho kwethu ukuthi abafowethu abaningi bebekhokha bebengafani nami mina saba nesivumelwano esithile ezumuntu ana ikhampani ukuthi ngingakhokhi nakhona kufana nokuthi bengikhokha ngoba saba nesivumelwano sokuthi mfowethu kunegenge encane kunokuyisiza erekhoda la ngimthothi ngiyayirekhoda ayinawo amandla ngiyacela ukuthi ungishayeleleyo insimbi iyona ndlela engizokubhadala ngayo leyo mina ngizorekhoda umsebenzi wakho okay akukho la uSibiya ngimkweleta khona ngomthetho yayizona into engishoyo ngiyafana nami nomuntu obekhokha ngoba usebenza ngisebenza yabona nje neqembu lakhe leli ama-WS yabona abafana ngiphatheka kabi mangabe becwila kanje ngoba bengibaproducer kahle bedlala kahle nje emsakazweni yonke into yabi ibonakala ukuthi yapi mina nje mangabe uzonothisa kahle mfuthu sukela ukuhamba kwami lapha akuphindanga kwahamba kahle akuphindanga khona umuntu nomuntu mfowethu une-position yakhe manje suke nisebenza ne-group kanje ngoba namhlanje khona abanye abaculi abanye ukuthi ngangisebenza nabo ngesiginci mina mangisebenza ne-artist sometimes angigcini ukudlala isiginci ngiyamtshela ukuthi yazi le ngoma ngimelanga ibe nje ngesilungu sibe kanje even noshuni wakho usuthanda ukulahleka imessage ibalekile ayingabe indala kakhulu noma ngabe sitalo edlala sidala but imessage ayibe nganene yabona amanye MD athi bamba ivideo bahla ucula isitalo esidala kodwa ingoma yabe iyangena kwesimanje asibhekeni imessage ileyo nto ke mfowethu ke ejule ngami eyenza ukuthi abantu abaningi bekhale bethi yazi umuntu unalento ejule enye into engisebenzele usebenza nabantu abadala abanye babo abasekho abanye babo basekhona ngama legends iningi kakhulu engifundile kubaba abadala nokwangenza ukuthi ngigcina ngiba umuntu okholelwa entweni yakhe mina masikhuluma ngequality mfowethu futhi ngine-show la kuMaskandi akekho umuntu onalesi skill enginaso sijule kakhulu iskill sami mfowethu mina ngikwazi ukuhlela ngisho uhlelo oluthile emsakazweni ethile ngithi mina uhlelo lakho lumise kanje ngazi umsakazi ukuthi nje bakhona namhlanje abangaxoshiwe emsakazweni ngenxa yami basefile injalo nje mfowethu le ngisho kini kuleli qeqebana leli late athili bakhona nje abasebenzisa amanye ama-tips wabo kodwa ungabuyi-ke ngasese nawe ungabuyi nawe uzobuya ngasese so nje mfowethu into engizocela ukuyicacisa kubantu anginankinga noSibiya uSibiya akalungisa indlela yakhe yokuphatha abantu akalungisa indlela yokusebenza nabantu angijeli istudio sakhe la futhi angazi nesicelo yayizwa loo nto leyo mina noSibiya silwa ngey'tudio ngoba senginestudio sami mina noSibiya silwa ngento angazange ayenze kahle kubantu ebengisebenza nabo evela ngabo nakumina uqobo okuwumuntu oqala bekufuna ngabe umphatha kahle ukudlula bonke abantu into ekhalisa because mina ngifike kuSibiya bekhona abafowethu abathi usebenza nale ndoda yayizwa loo nto
lo ndoda ayasigila ngaze ngithi mina ngifuna ukuyibonela into yokuqala nje lekhombisa ukuthembeka ube kuthi noma kufika izinkulumo ezithile ngitshele ngithi azindoda yazi kunenkulumo ethi la but ke ake sisebenze ayi kuthi manje seyiveza kimi lo nto ayi kwalahleka nje umgodi ocasha uthi sengizothini manje labo bantu that is why inkulumo ethi ithatha isikhathi ukuthi ivele ebantwini ngoba mina bengibheka indlela ukuthi kodwa lento ngizoyiveza ngithini ebantwini ngoba abantu bazi ukuthi ngisebenza ngale ndoda kahle ingakho ke wayithula lento ngoba ingakho ngeke ngayithula ivele kanjani ivele kanje yabo iziningi ingane ezikhalayo abanye labo ukuthi abakwazanga ukuvela ngesimo sokuthi baningi kakhulu kodwa nje into engizokutshela wona bafo lungisa ukuhamba kwakho abantu waqala nabo yabazi ufuna ukuthi ulungise isimo sami ulungise isimo sikaphakade lihle ngoba nephakathi lihle abantu okudala bekhona futhi ngeke ngikhuluma iphutha uqhubeke ulungise nabanye uyabona futhi kubhlungu kakhulu ngendlela owenza ngakhona ngoba omunye umuntu beyibuza ukuthi indaba enza ukuthi ngarelease bengisanyanyiswe nje lento sonke lesikhathi hayi lo muntu akakhiphi ngani kodwa ngoba siyamazi ukuthi unetalent unekhona futhi kubhlungu ukuthi ubuka amandla phezulu yabo ke khona bengingabhekanga umculo wodwa ngalendlela lena mhlawumbe kodwa nje mfowethu kukhona ukuthi kuthe noma makwenzeka noma sesiphambene naye ngaqhubeka ngiqasha uqhubeka wasebenza lokhu ngigibelile indiza mfowethu ngelinye ilanga nje yake yangishiya indiza ngiyoperforma eCape Town shuthi ngangazi mina ukuthi kuyenzeka indiza ishintshe igate izokumanga ngithi kunama 812 bibani bani andawuyekho umuntu ozofika azoqhweba kanjalo utshela ukuthi ihambe uyohlala egate nelithiki indiza izohamba kanjalo mina ngaleso sikhathi ngisaphumile mhlawumbe ngiyochitha amanzi kanti indiza ngapha esisale yashintshwa ngihleli mina ngilinde ukuthi hayi sesophuma khona lento ethiwa boarding pass i-boarding pass iya expire ngenhlanhla i-boarding pass yami yangaka expire mangabe ise expire i-boarding pass yakho kuhambisana nama price mhlawumbe ungagcina ukhokhela imali enga 1.3 on top ngenhlanhla ke i-boarding pass yami yangaka expire ngiqale phansi ngenze ngaze ngafika late bantu base Cape Town khona umcimbi engiyawazi lo ngafika ko late kwakuyileso isimo ngiyagonyoluka ke namhlanje kwakuyileso isimo esenza ukuthi ngifike late cishe ngafika ngabo 5 okuyisikhathi lesingambela leso lezo performance cha bangithanda futhi abantu bakhona noma ungangena ku YouTube usearch uthi ijonge lihle Cape Town iyavela leya video abantu bakhona bengungile ngibonga nama security ayekhona laphana umcimbi nje ayakwazi ukugada mfowethu ngaze ngathathwa ngafakwa ekitchen mfowethu ngiqashiswe nje ngiqashisela abantu yabo nami ngabona ngebhodi ukuthi hawu ngisekitchen lana yabo kungasekho ukuthi ngizokwenza njani kodwa nje abantu base Cape Town naye ngiyabonga kakhulu isupport eninginika yona mina ke ngibe nenhlanhla yokusupporta kakhulu endaweni ethe ukuqhela Cape Town eZimbabwe Eastern Cape Mpumalanga lapha kuyimbali i-Brewery Society ebilidwa ubhuti kaAnele Zuhani kube Eastern Cape uMatatiyela ngihambile zonke lezo ndawo ko Free State koZamdela ngiyabonga kakhulu isupport yenu bafowethu nabo Limpopo nabo Swazini angeke ngibale zonke even nangakithi KZN ngiyabonga kakhulu isupport yenu kodwa nje kakhulukazi lezi ndawo ethe ukuqhela ila umculo wami futhi othandwa khona kakhulu. So masingathi ukubuyela emuva kancane ngodaba lwaSbiya ikahle awunankinga nezingoma online ezisagaya imali kodwa ufisa ukuthi kube khona imadlana nawe oyitholayo. Cha uSbiya kanginikeza okuthile bese ngiyamyeka ke noma sengayedlela ke anginankinga but yena maye ufuna ukuphila kahle aphefumule kahle akenza ubulungiswa yabo ngiyazi ukuthi naye njengomphathi wecompany kukhona ukuthile kwakumele akuthole okunye ngicela ukucacisa ke bafowethu khona isithombe seyesavela lapha nginikeza uSbiya imali cishe mhlawumbe ukwasibona na sikhona abantu abaningi banemisunderstanding ngalesi sithombe lapho bayitshela ukuthi le yanti ihlangene nale engilwelayo lesi sithombe sihlangene nama instruments ngimbonga ukuthi cha mfowethu ngibongile lesebenza ngawo umsebenzi sophusha kahle asihlangani nomculo wami
lana ngilwela umculo wami nothi indaba yalokhu lana ngoba ngokusebenza ngisebenza nje ngokwase studio ama instruments ukuthi sisebenza kahle makunesebenza ukuthile siyafonelana ufika nabantu uza nabantu lokho akuhlangana nomculo wami lana ngilwela nawo ngabe free artist lapho ngangiright lana ngilwela indaba yomculo wami online engagcina ngithola 500 angazi umaskandi kwenziwa yini 500 bewuthanda ngoba nosibalo wami lapho umbuzo nganje ekhala nawo 512 ngoba 500 imali iningi bayawuthanda nje u500 fla umaskandi ngoba baningi nabanye bekhala libethi mfowethu nami ngibone nje ngathi u500 kanti u500 ngewenzini ayishona funa ba 500 u500 lapho umaskandi manje ake ushintshe mafowethu ingona awungirobhe noma ngo 10000 kuyaphezulu sesikhathela ama 500 bafowethu manje umuntu okhalayo 500 wami manje njengoba uveza ukuthi cha intshebe ayivala umlomo mhlawumbe ngokuphathekayo uma ngabe mhlawumbe intshebe isazoqhubeka ingakhulumi noma ingakuveza ngoba ngathi senixoxele ngasese before uzwe online khona la nikhuluma ngasese ngayo le ndaba yathula intshebe njengamanje usuze wabhala online intshebe ayikakhuluma njengamanje unathi la abemidi uma isahlule la intshebe uzoyithini indaba yazi mfowethu kunento ngibona ukutshela yona uSbiya yena umuntu ongaziyo nami ngimazi uSbiya uyangazi ukuthi angina inhliziyo ngokuqala uyangazi uSbiya ngisho ucasuka wami uSbiya akakwazi ngisho ukuthi uya-understand uma ngibona ngiphatheke kabi ngale ndlela njengoba akwazi uku-understand ngalesi sikhathi yabo into engingayisho if ukuthi akasho lutho uSbiya ngiyazi namba yakhe yayizwa loo nto leyo injalo ucisha amawuthi ayibheka le nkulumo engiyenzayo noma lesi sibhekene naso siwuqaphelisa ney'ngane ey'ncane ey'sezangemuva esayidini ukuthi shuthi uthe mayekwenza kwakukhona lokhu yakuthembana wakungcolisa yena wena ungazi ukuthi kuneyimali eziqhamukayo wakungcolisa yena yabona uSbiya mfowethu akekho umuntu bengimthemba njengaye bekufika insizwa ifone zithi mfowethu ngifuna ukusebenza nawe kufika abantu impela abanamandla ngithi mina hayi right la khona ozikulanda lapha mfowethu akekho umuntu owenza ukuthembeka udlula mina njengomuntu futhi ngicabanga ukuthi ulahlekelwe imbazi ebibukhala lapha emashingeni nje ubona namanje umkhumbuzika nje futhi sekunzima ke manje oba nami senginekhaya lami yabo so nje uma ukuthi yena akasho lutho akulungile akunankinga ngizomiyeka ngendlela ngizomiyeka ngakho ukuthi account yami uzoyithola la kufana thumela noma ngathi uyobandula ine Shoprite usizongisendela iphini nenamba uzokhipha ngalo mali afake noma cash send noma ngathumela icash send anginankinga into nje ufuna ayithola ukuthi anginankinga naye angicabene naye njengoba ngangishilo nasekuqaleni uSbiya futhi bengikwazi ukusuka ekhaya ngoJanuary ngizoshintsha amabhithi ase-studio sakhe ngaleso sikhathi angazani nabhithi mina kodwa bengine-listening skill ukuthi ngithi azi le beat ethile uma singayishintsha senze ukuthi uma ungaya lapha ku-YouTube ufike usearch ukuthi ibizo lami bese usearch ingoma ethi izitha kune-beat esayifika kumzukulu engomeni ethi sabathile ngiyibona uma ungangena nje leya ngoma uyilalela i-beat yabo bese uyolalela i-beat kamzukulu imina umuntu waqhamana leyo idea ngathi ngiyazi mnandi le beat ake sizame indlela ukuthi siyifake ibe mnandi because uSbiya akawashintsha amabhithi mayesebenza enye into akufuneki ukuthi uma usebenza ngabantu bese ungaxhumani nabanye abantu for ukukhulisa ulwazi abantu abaningi bayacomplaina ngomsebenzi wakhe bathi awukhuli emva kweminyaka eminingi xhumana nabantu ukuze umsebenzi wakhe ukhuluye phambili abantu abamzonda abantu abamnyani but akalungisa umoya wakhe ukwazi ukulalela omunye umuntu ukuthi uthatha imali finish hayi asikhathi kakhulu lokho ngoba manje sesinikeza yalo endaweni engadingi thina kodwa ke mfowethu njengomuntu mina engiphile naye ngisebenze naye kubalulekile ukuthi akuthole kimi lokho ngoba uSbiya mina naye kuningi kakhulu esazelana khona yayizwa lento engishoyo ngizwe notshatha kuningi kakhulu mfowethu esazelana khona ukujulile futhi kuncane kakhulu lokho esikuveza ukuthi ngoba ngibuye ngimprotect ngoba angizweli umuntu okhuliswa ngenhliziyo ebheke eceleni umuntu nje uqondaqondile okwamanje into engishoyo kuSbiya umuntu ulungise imfanelo zami ngendlela eqondile
ulungise izifanelo zabafowethu ngendlela eqondile. Uma futhi ukuthi amandla ngeke asakwazi ukuba khona, hlela i-meeting ubize wonke ama-artist osebenze nawo, uzoxolisa ubeke iqiniso lisobala cha bafowethu kwaphazameka. Ngoba khona lapho engeke ngamprotecta khona abanye sebefuna ukumlimaza, ukukhombisa ukuthi ngumuntu ongenankinga naye. Ngathi mina ningayenzi lonto le, ningayithathi kanjalo. Yabo. So nje ukukhombisa ukuthi umuntu uma usukade umkhonzile noma umcabangela ngoba ngiyamazi, yabo, ngazama indlela ukuthi yonke lonto ilungiseke nje. Yeah. So mfowethu ngicela isilungiselo lo daba lolo. Ngicabanga futhi bafowethu ngiyophinde nginibone nangelinye ilanga ngibuya la ngizongivakashela. Senazile senifuna ukunyeka. Wesiphinde sihlale phansi kahle senze ezinye izinto zethu. Ngoba ngiyabona uyazenza lezi zinto. No bafowethu nibe right. Umuntu ofisa ukuxhumana nani ngoba ibalekile lokuxhumana. Very njengoba umuntu veze nanokuthi usuphumile wakhe indlona yakho la ufokusa khona. Bafowethu nginekhaya lami. Izig Records igama le-studio sami. Sihambisana nekhampani yami. Angiphushi ama-artist mina ngiphusha umsebenzi uqondene nami nokuze ingane zami eziyoqhubeka nomsebenzi wami. Ofisa ukuxhumana nami inamba yami ithi 074 ithi 25 99 227. Uyazi ukuthi wangibiza slow. Ngiyayilalela i-radio ne-TV. Khona umuntu obiza inamba egijima. Thola ukuthi kusaphuthuma ifoni. Ukuthi lapha kulula ke la ngoba iyakwazi ukuthi uyakwazi uphinde uhleleza kancane. Umqondo wami ufast-ke bafowethu, angirobheki kalula. Manje ngirobhile nje ungacabanga ukuthi udabulile. Nawe wena unginyonyobelayo lapho. Ihamba likuyicala. Izahamba likuyicala. Anginankinga ukuthi mhlawumbe ngizokulanda manje noma nini. Kodwa nje ngihlale phansi ngutadishe kahle. Bahambe baze balaye bahlangane olayini ukubamba ngolweni. Ukumhlonipha umuntu okhompozayo. Yabona nje ngobhuti ukuthi wasale kancela. Ngiyamhlonipha kakhulu ngekwepeni lakhe. Ipeni lisho ukuthi khona into engale komculo ongayazi wena. Ngisho entombini afethu umuntu akahlula umuntu okhompozayo. Mina nje manje isintombi yami ungavela nawe uthi mhlambe yakho ungagcina usuyidelete. Ngizofuna ukuthini umuntu wakhe. Ngiyabonga kakhulu ithuba, ngibonge kuyiMalusi TV eyangivakashela. Insizwa le kudala nami ngifisa ukuthi ngisebenze nayo. Umsebenzi wayo ngawubuka ngawuthanda ngoncoma. Nawe mfowethu uyazi ke sesakhuluma ngasho ngathi uwe lo ngathola ukuthi uwe. Cha bafowethu iBantu TV asupporteni bafowethu ama channels wethu nama TVs wethu amancane ngoba thina sikhulela emakhaya izinto eziningi azizazi. So okuningi kwakho mangabe kubukeka kukhula njengamanje abanye babuka sengathi sisemuva or ingoba sifuna ukwenza ukuthilo or sigijimisa i-trend. Cha lento ayikho about i-trend but into ebalekile ukusebenza ngoba ngelinye ilanga komele sishayele ihlombe ukubona i-TV ethile yalama TV amancane esiwathathela phansi sekuyiwona phethe lapha. So ngicela ukuthi siba support abafowethu umsebenzi ukhule, siba follow siviewe nomsebenzi wabo, siphinde sichofoze lapha. Very important. Singakhohlwa ke ukwazisa abantu ukuthi umsebenzi wakho utholakala kanjani, okubaleke kakhulu kunakho konke utholakala kanjani. Siuyeke lo okhalelayo osusele vele eceleni. Umsebenzi wami bafowethu einkundleni zonke ijongelihle_music, TikTok, Facebook page, YouTube channel, zonke lezo zinto eonwa yimi. Akukho la ngizongithola Instagram ijongelihle_music. Mangifonela la ngifonela ngo10 ebusuku, after 10 nje ngitholakala. Ngasekuseni awungifoneli before 9, uzongithola after 9. Shuthi 9 to 10 isona isikhathi ngitholakala ngaso kuphela lezo mfowethu. Ngiyathethiswa 21 hours nje ukhona umuntu ongithethisayo. Esisifumezelo futhi esifishane nje esivela kumina under iBantu TV1. iBantu TV1 kusomhla ka1 zikaNovember izobe inestudio sayo impela manje live ezobe isebenza khona ngokusemthethweni. Mawusifuna nje usiyabhukwa ke thina. Siyabhukwa ke mangabe uzoza uyayisetha nje appointment yakho, siyaxoxisana ukuthi uzoza kanjani nini.
uzosithola lapha eSoweto eMfulo North. eSoweto eMfulo North kumasayidi awuDube eJabulani yilezo sisithola khona. So mhla ka-1 November 2024 umshubo mpela isimo sami sibe siqala lapho. I-conclusion ke ukugcina nci ithi khona umsebenzi wami ophumile ijonge elihle ubulawa iswayi ihloko se-album ubulawa iswayi. Kanti phezu kwalokho ukhona umsebenzi omunye engibhizi ngawo kunesitayela esenginoba ngingachaza ukuthi sidala engake ngasisebenza phambilini but ngizamile ukusishula ukuthi singene nasentsheni bana uyibona ingoma enye lapho uphakela umthakathi egiya ngayo ikwi-album kaMakhononke la ngihlala khona kushulwa ngakithi la ngizombona khona ngigqoka imvunulo ngiyiloya jonge lihle limaziyo nina enafika ngalesa sikhathi eGoli labanye ke mhlawumbe abangaziyo uMakhononke angazi isihloko se-album sithi kodwa nje uMakhononke enye album izolandela. Ngiyabonga. Ayisibonga kakhulu nazo ivaliwe la zingake namhlanje bese niphathele zona akaze ubone uphuza kodwa